Sibusisele ubufakazi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, siyabonga umusa wakho uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sibonga ukuzwa imisebenzi oyenzayo kubantwana bakho. Qhubeka njalo Baba wethu ongcwele, ngoba lokhu kuyizwi lakho, izwi lakho liwubufakazi uqobo. Babiyele kukhulu Nkosi osazokwenza uma silalela izwi lakho, sigcina ukwenza kahle konke. Babusiseke abantwana bakho Nkosi, ubenzele umusa ngegama likaJesu Nkosi yethu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngizocela abefundisi babekhona bezosibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Nje noma kuthiwa usuka kuliphi ihlelo umfundisi, cela beze ngaphambili bezosibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Yeah.